okuphuma emlomeni wakho kunamandla, ukuthula kwakho kunamandla, umqondo wakho unamandla. Kanti nalokho kusho ungasho ngolutho ngomzimba wakho nje kunamandla. Bese kuba umzimba wakho uqobo unamandla. Kufanele ukuthi ufunde ukukulawula konke lokho. Kugada okukhulumayo, ungakhulumi ngisho ngabe kuthiwa uyadlala. Awudlali ngento embi. Awusho ukuthi ngaze ngahlupheka webantu. Cha. Uthi mina nginengcebo yonke mawukuthi leyo nto oyifunayo, noma ngabe okubonayo around wena kuyayiphikisa lento oyishoyo, uyakulawula ngalokho okushoyo. Yikho kuthiwa umlomo uyadala. Kodwa ke sisithatha for granted leso sisho, kodwa lokho okukhulumayo makube lokho ozofisa ukuthi kwenzeke empilweni yakho. Nokuthula kwakho kulawule ukuthula kwakho. Ungabe umuntu okhuluma nophawula yonke into, ophawula kuzo zonke izimo, ubabaza ilanga into engathi shu, ngoba kwakona lokho okubabaza ilanga kuyiform yokucomplain, kodwa abantu bakuthatha njengento ejwayelekile. Umqondo wakho ulawule, umqondo wakho uhlezi ubusy, uhlezi usabalala, uhlezi kukhona ukucabanga ngaso sonke isikhathi. Qiniseka ukuthi lokho okusemqondweni wakho okuhle kuphela. Yebo, kuzoba nzima mawusaqala, kodwa kuya ngokujwayela. Ujwayeze umqondo wakho ungacabangi into embi ne-outcome embi ezokwenzeka, kodwa ucabange okuhle ofisa kwenzeke noma kungakenzeki. Kanjalo. Lawula ke.